Uhlaleleni ungangeni kule channel ephethe indaba eshizayo. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel yakho ehamba phambili umkhanya kude TV. Bafowethu inkulu indaba lapha nawe ingane zakwethu ukhuzani uchaze indaba yokuhlanganisa umqhele nethawula njengento efana nesiphiwo kuyena nokuya esikoleni lapha nawe ingane zakwethu ukuthi uma ungayile esikoleni ngeke ukwazi ukuhlanganisa izinto ezifana nalezo ingane zakwethu. Ngale kokukhuluma khula ke sikulandela iclip kakhuzani ekhuluma laphana echaza indaba yomqhele nethawula. Even artist kumele ube creative. Kumele uhlanganise izinto ezingajwayelekile uzenze noma izinto enganakekile zinake. No one knows ukuthi umqhele nethawula kuhle kanje. Siyakubona because of this man ukhuzani. So I'm practical. So angihlali ngomqondo nanokuthi enye into mayenza abantu bayayithanda. So ngeke ngithi uma wenza esikoleni kuthiwa ihloko bhala indaba. Ubona ihloko uzofunda. So bayebethi abanye abantu lomuntu ngathi wayiyele esikoleni lento le. So ukuthatha ihloko ku related nokuthi why ayini esikoleni. Awuzwe. Yes. Funa la ngathi uyagadla